ngithanda kodwa udlala ngami. Hiwe nalalela angeke ngivume udlala wena mina. Uthando wena uyaliphula. Inhliziyo yami uyayiphefula. Uthi hiwe nalalela Masande sawubona kunjani sisi uyaphila? Siyaphila. Wola mfowethu. Ushiyile ke lapha na okay ha? Okay mfowethu, ngingadingi. Sikhuluma la efonini. Okay, ayike. Sure mfowethu. Ngiyaphila bafowethu, ngiyaphila. Uthingo uthi awukodwa bhuti. Yebo Thingo bakithi asiphe uthi khuthuza. Ngiyaphila sengiphiliswa nokubona. Hawu ngiyajabula kakhulu. Ungowakwethu wena kusho unkomo ugodole. Yebo bhuti omdala. Hayi ingane zakwethu akonakele la. Kunengoma yami ezophuma lapha na. Ule kade nginibuza kuye ukuthi ubani umuntu engimfeature wengoma le. Ngicabanga ukuthi njengoba sengikhiphile le clip engiyikhiphe izolo. Sesingaqala nje shaya ama-video ngaphansi kwayo le ngoma leya. Ngaphansi kwayo leya sound sishaya nje ama-video ukuze ifinyelele nawo abanye abantu abangakazi ukuthi ukhuthuza kunengoma akeza nayo uzokhipha. Uyabona? Bafowethu. Kanti nina nisebenzi bafowethu kodwa ngendlela nemali ngakhona. Ngalesikhathi lesi nje wona futhi nje ngoba nibanga ku live. Kwenze njani? Ayikaphumi ingoma but yes ingoma. Ayikaphumi but iclip nje sokhona iclip engifakile lapha. Abantu abafuna ukusebenza, ngisebenza umuntu. Pho imali nithatha phi? Imadata wona. Sikulindile ngobese. Yebo bhuti omdala iyeza impela. Oh, ngisebenzisa i-Wi-Fi. Kodwa phela naleyo Wi-Fi ngathi iyabhadala. Ayisuwa mahala. Yebo bafowethu. Bafowethu nayi iclip ngikhiphile lapha la ngicela ukuthi siyokwenza ama-video ngaphansi kwaleya song leya. Le ngifakile nje ngigcine ngayo ukwenza i-video ngayo. So sha nje ama-video. Kube mnandi kube nje. Ephuma nini kanti? Asiswazini siphaka Eswatini bengikhona bafowethu ngiyanithanda kakhulu ngijabule kakhulu mangiseswazini ngizoperform. Ngibona abantu baseswazini bengithanda ngiyabonga nje kakhulu bafowethu bengiqala kweSwazini. Bengaze ngiye eSwazini. Koke. Kuthi kuhle ngobese ukuthi ngiyaqamaye ngiqala ukuzizwa kanje. Busy love life. Khona ngibuza ngikuphi ngisemotweni. Uzani neLimpopo siyakuthanda nathi. Mhlazane nangibiza eLimpopo ngiyofika. Mhlazane nangibiza ngiyofika eLimpopo.
bangithanda ngapha Bulawayo. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ngiyabonga. Ngiyabonga. Sicela uze-Richards Bay. Inkinga manje, inkinga yenu makunama-event aningibizi ngapha ko-Richards Bay, aningibizi, yabo, aningibizi. So yona-ke ama-event iwona akwazi ukuthi esondeze kini. Ya, uyatholakala ukuthola online, ya, uyatholakala. Uyatholakala. Namanje futhi Ebhinona, hawu Ebhinona. Nginokuze. namanje futhi ovela nacho namanje futhi Pheka somkuthi ulozolo lengoma ezophuma. Iyeza ingoma bafowethu, iyeza impela. Ngabe nje niqala nisebenzisa ilokhu nje sound le lapha ngifakile laphana ku-TikTok, nisebenzisa nishaya amavidiyo. Ayiyeza yona ingoma, ayi kusetshenziswa kakhulu, ayiyeza ingoma noma kanjani. Ngizothola nje ikhava maduzane, ikhava ngizoyithola nje maduzane. Ekhuthuza ungihlebele phela ukuthi ngifishare bani. Hayi ngizobona nje sengidedela ikhava, uzobona ukuthi ngifishare bani ukuthi ngimfishareni. Ne-attitude angikwazi lokho. Hayi, anginayo i-attitude, anginayo sisi wami nomabhuti, ngoba ngibonanga ukuthi ngithandani. Bhuti omdala, ngiyabonga kakhulu. Awuhlebeza mzala. Yimi uthando kuyimfezi, tade ngagcina bhuti omdala. Ngikhona bakithi, ngikhona. Yikho nje ukwehla kwenyuka, kodwa nje ngikhona. Come to Cape Town. Bengikhona eCape Town, but-ke mhlawumbe makuhlangana ngizobuya. Khona umcimbi okhona lapha eCape Town, but abangibizanga, so unamaskandi, kodwa-ke ana-ke ngisiphumile ingoma eney'nsimbi ezimnandi. Ayikaphumi ingoma, izophuma nje kule weekend. Buya eSwatini, ya, ngizobuya eSwatini. Bathe bangifuna vele, ngizobuya ngizonivakashela. Into engichaza ngani, yabona nje ku-Eastern Cape, Cape Town, ngoMpumalanga, ngoLimpopo, ngoSwatini, ya, nesitshengisa uthando kakhulu. Ey'ngaka e-KZN noma abasithandayo, kodwa hayi, umuntu unebhadi kakhulu ngakubahleli bemicimbi, ngoba hayi lami ekhaya impela hayi alibizwa. Nginenhlanhla kodwa nginebhadi, yabo. Nginenhlanhla ngoba abantu abaningi bangithanda kakhulu, nami ngiyabathanda, but-ke phinde ngibe nebhadi. Ibhadi-ke nje cha, emcimbini impela kukancane, emcimbini ese-KZN, umjolo ukhuthuza, noma emcimbini kamaskandi nje oqondane nomaskandi, kunzima umjolo ukhuthuza. But-ke emcimbini nje mhlambe amapiyano, house nani khuthuza, yatholakala angibiza kakhulu, yabo.
but nje ostrong obhekene nomaskanda kancane phela ngibona. Uyabona nje bengekho emcimbini kaGatsheni. Angikho futhi emcimbini kaMzukulu. Kwafaka bonke abaculi lapha emcimbini kanti encane nakhona ngikho futhi. Cishe nasemcimbini kaMenzi angikho so nje hawu. Sengaze nga-understand nami futhi angibazonda abafowethu. Kunebhadanyana nje lihamba nami. Ngikho ngithi nginale nhlahla ekuthiwa yibhadi. Nginale nhlahla eyibhadi. Nami ngiyibuza nje ngani ukuthi wayengekho. Angazi kwenzakalani. Kodwa-ke ngicela sihlangane nemcimbini kaBig Zulu ose-Carnival City la eGoli ngomhla 8 November. Ya. Ngicela sihlangane khona ikhona la bese sigijima khona zikhala kakhulu stage. But iphephisa futhi kuzolunga. Hayi khuleka mfowethu, hayi ungasabi. Inkinga ayikho nje into engiyikhalelayo. So ngikhalela bona abantu abangithandayo. Yabo. Athi-ke hayi khuleka mfowethu, ungasabi. Yonke into inesikhathi sayo. Oh, I know mina wayengekho. Yini indaba ngoba mina ngazi ngiyayibuza ukuthi why. Futhi angibuhlungu ndawo, yabo. But nje ngikhalela bona abalandeli bami, but ngeke ngizungithole sengikhala ngithi mina hayi why ngingifanga emcimbini nami hayi. Yonke into yenzeka ngentando kaNkulunkulu. uNkulunkulu nje mayesevumile yonke into yenzeka. Futhi njengoba singabonakala isidingo sami yabo kungenxa kaNkulunkulu mhlambe naye akakathanda ukuthi ngibe khona kuleyo ndawo le yabo. So kodwa nje bafowethu as long nje amafoni ekhona social media ekhona siyabonana nje kahle kamhlophe yabo. Nakuyi-150 Maskandi Festival bengekho. But ngicela inamba yakho. Nginikeza inamba yami. Ingoma yakho uthi izophuma athi mbo uthi khona into engade ngisayilindile but nje ngizom-update. Ngenza iphume Friday or Saturday, ngenza iphume Monday, but mase ngize nepost ngizomtshela ukuthi iphuma nini ingoma. Ngizonazisa. Ngingasabi. Awuthi ngithatha abantu abafisa ukuthi nje sikhulume. Ba-accept sibeze ukuthi bafuna ukuthini kukhuthuza bona. Sawubona bhuti omdala. Sawubona sisi kunjani? Ngiyaphila bhuti njani? Ngiyaphila kusawubona. Hawu, sasajabula ukukubona Nkosi yami. Hawu. Ujabula mina ngiyabonga kakhulu. Uphile bhuti wami, save sikuthanda shame. Ngiyajabula nami ngithanda kakhulu. Hawu, siyabonga bhuti omdala. Ya ube right ube nashukuru. Ngiyabonga bhuti ube right nawe. Okay sisona. Sicela ukubuza Efrahead siyakuthanda. Afowethu. Uyabona njengoba manje ngibuza ukuthi uzoba ngeThekwini uzoza ngikuphi. Kunzima. Kungcono mangihamba ngomsebenzi like mhlawumbe kukhona umcimbi khona ngakuleyo ndawo and then bese ngiyaqasha kuba ngcono. So nami ngiphatheka kabuhlungu ngoba nihlezi imikhala. Yabo. Izobonana bafowethu. Abantu bayahlangana intaba izona ayingahlangani. Kodwa abantu bayahlangana bona. Ngiyangithola. Ngibukela kuwe usho umsisi ngiyabonga umsisi. Sawubona. Sawubona sisi kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Hayi ngaze ngaphithiza kodwa kwi-inbox yakho lutho ubhuti ukunginaka. Uphephile. Umntwana wami uyahlanya phela ngawe.
akakulingisi hayibo hayi cha shame ngeke ngize ngifise nje like mangabe uthiwa uyeza ngapha koBergville cha umane ungitsheleke nje umntanami eBergville ngijwayele ukuza nge-homecoming ngomcimbi kaBig Zulu so umcimbi ngeke ngakubona hey manje lisuke lini ngalesikhathi ngikubona wawungakadumi kangaka hey kuyenzeka kuyakhuleka mfana uma uthi uyambuza i-role model yakho ubani athi uKhuthuza ngiyabonga kakhulu bakithi ave bekuthanda kwamina ngiyakuthanda njenguma wakhe bakithi ngiyabonga kuyisibusiso nokuthanda izingane hey bakithi cabangi yebo hayi siyabonga kakhulu sisi alright bhuti wami iphile nje bafowethu shele mfethu yebo mdilize hey bafowethu bafowethu uyenza umsebenzi kaKhuduza ngiyathemba ukuthi nizojabulela kakhulu usetshenzwe kakhulu but yazibanga ingoma ukuthi zibe nomuzwa ukuthi mhlambe zigxile kakhulu osizini noma zigxile kakhulu emzweni ukuthi mhlambe ulana namawethu senze ingoma nje eziphuthumayo egijimayo for uDecember ngoba uDecember sisuke sijabule ingoma zokujabula nje zokuphiyaza and yabona so ingoma nje zingoma esizenzile ingoma ebezenzela nje khona ukuthi mina ngiyabonga bafowethu ngiyabonga kakhulu bathi uphuma nzizulu usesikoleni uyafunda umfowethu zingaki ingoma engizoyikhipha hayi ingoma engizoyikhipha cishe izoba u2 kodwa kwamanje besaveze yona le ebengithi abantu abaqagele ukuthi ubani engifakile kuleyo ngoma lezi kodwa nje ingoma izoba mbili so ngicela nje ukuthi kuneclip engiyenzile bafowethu ngahamba niyokwenza nje amavidiyo ngaphansi kwayo le ngoma le ngizokhipha iclip yakhona khona ividiyo ngiceda kuyenza manje ekhona la ku-TikTok kwami so ungahamba nawe uyolalela iyona ngoma ezayo leyana muhle umsebenzi wakho ngiyabonga kakhulu ngobese yebo yabona ikhona yokuqhoza damfethu ikhona yokuqhoza uzokhipha nini kanti Khuthuza hayi mangasi i-Friday Saturday or Monday yabo kuzoya ngokuthi alabantu abayenza amakhava nani thatha isikhathi esingakanani ukuthi beqede zonke lezi zinto lezo hello mama uwe mama ngifikile Goli mama manje are you serious about that gift bengiserious ngaleya gift ukuthi uma kuyikhona umuntu ogisile kule ngoma engiyivezile part yakhona ukuthi layisho ukuthi ngivishale bani i-gift ikhona awugqoza mfethu kumnandi ezweni hayi siyajabula kakhulu
Sesikoleni uGibhile akekho. Bila abantu abaqadelile. Hayi, okwamanje akekho umuntu oqedele kahle. Hola, hola, Brian. Ngithuza. Yokola futhi kanjani? Angithi uyofuna umsebenzi. Angithi uzongena umsebenzi. Uyithole le mali oyitholayo. Uthini, Brian? Hawa, Sabona kanjani? ngiyaphila njani? Siyaphila. Ukuthi Angizwa? Duwe mama. Yebo hayi bafowethu. Cha uthi umuntu beqhubeka esebenza kunankinga bafowethu izoxhumana.